Sanibonani wey'ngane zawethu, ake nginibelele phela futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili Radio Inkeza. Lami igama ngimfeza ukuthi ungakhuma lo bathi iLaspo namagumede. Ngale kwethu-ke ukuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela uyenze kufanelekile ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, bese uyangilandela kuFacebook naku-TikTok @Radio Inkezo ZA. Ngane zakwethu ukufuniswa ingane yakhe laphana ubaba uDr Mkhulu insizwa phansi amhlabalingana endaweni yasebhambanana. Kunembiko ayikhiphile ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi-ke ulahlekelwe umfanyana wakhe nje obukeke emncane kodwa onempandla laphana uduka indawo ahlala kuyona wasehamba-ke ngenkalo zonke kuthiwa kwamkhombe mamfene laphana bathe ukumbona base bezama ukumshaya. Ngakho-ke uyafisa nombani amtholayo ukuthi akwazi ukuthi amsize amxhumanise naye angaze athole ukulimala. Naye ividiyo Dr Mkhulu engana kwethu ezichazela kabanzi mayelana nalolu double thinta uMashilamo. Sanibonani bantu bakithi, sanibonani umkhanya kude wonke, ngicela niwuhlabe nolawule. Uma kwenzeka nibona umfana omncane nje omfishane omhlophe ngebala onempandla omncane omhlophe ngebala, ngoba ngiyezwa ngathi udlulile ekhaya ukungena ukuthi angene aye kuphi emganweni next to umganweni lodge, uhlulekile ukungena aye ekhaya wase udlula uza straight ebhambanana kuthiwa ubonakala ebhambanana. Njengamanje ngimbona usemamfene sebambambile abantu bamshayile. Ngicela ningitholisele please, ngicela ningitholisele undodana umfana wami loyo engimsebenzisayo uma ngimthuma. Ngiyacela iphutha lakhe ukuthi angasho ukuthi Sibongo ufuna kwabani uma ngabe bambuza abantu. Ngiyacela kakhulu ningisiza umfana nje omfishane unempandla, noma abantu sebambiza ngoTikoloshe, ngiyacela ningambizi ngoTikoloshe, unegama lakhe. Ngicela ningisize ningitholisele, ngiyacela. Mina uDr Mkhulu okhulumayo umbelambelane usikhove salamba sadla amehlaso khona la ebhambanana.